Nathi ngwenyama bakithi baba ngwenyama Nathi ngwenyama bakithi baba ya baba ayona Ngiyabingelela, ngiyanamukela kwiVuka Africa TV. Igama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakaduma. Ngiyabonga kakhulu kubantu abangilandelayo, naba-subscribe-ile kwi-channel yami, naba-commentayo. Ngiyacela ukuthi nje beqhubeke njalo, abantu bebuze sikwazi ukuthi sibaphendule, njengoba ngizothatha imibuzo nje namhlanje abantu abayibuzile ngibacacisele, ngoba okubalekile ukungabashiyi abantu bakithi ngaphandle, ngoba uma isuke ibuzile umuntu kwi-comment usuke ebuzele umhlaba wonke. Ngoba nje ngizophendula, ngizophosta naku TikTok, okusho ukuthi into ezobonwa umhlaba wonke. Okusho ukuthi ngale nkathi ebuza naye ethola ulwazi, akayisizi yena, usiza nabanye abantu. Ngakho ngiyabonga kakhulu kubantu ababuzayo. Ngiyacela abantu beqhubeke njalo, bengilayikele, besubscribe, becommente. Ngingakayingeni embuzweni njengesithembiso sami sangesonto elidlule, kunento engifisa ukuyichaza. Kunembuzo ekibe khona kakhulu ngomlando kaSathane. Ubani uSathane? Baningi abantu abangibuza lo mbuzo ngoSathane. Ngiyafisa ukuthi ngikhe phezulu ngomlando umkhathi omncane, ngoba la ngihlose khona ngihlose lapha ekuchazeni ngoSathane, ngoba kuningi okuyinkohlisa abantu abatshenwa kona nabafundiswa kona. Kodwa ngizobe sengidlula-ke sengichaza ngiyidalwa ngokuhlukana kwazo, kodwa umlando ngizowuqala nje lapha phezulu emkhathini kancane, bese sengiyehla-ke sengingenela lana ngenzansi sengichaza ngokuthi umhlaba wama kanjani, ubani uSathane, iqala kanjani indaba kaSathane. Ngoba yonke lento esasifundiswa yona siyingane ekuthenini uSathane indoda emnyama ephatha imfoloko ishisa abantu esihogweni, ufana nathi, abelungu bafana noNkulunkulu, sivezelwa lezi izithombe, into engelona iqiniso, babesilimaza imiqondo, besicolonizer, mental slavery, besibopha imiqondo khona sizoyibukela phansi, sifana noSathane, abelungu bakhulu bafana noNkulunkulu. Into enga-exist yonke leyo esakhelwa yona, esicolonizwe ngayo. So sizobe siliveza-ke iqiniso namhlanje ngoSathane, ngizoqala ngalo bese ngidlula ngithatha imibuzo njengoba bengithembisile ngesonto elidlule. Uma sikhuluma ngendaba kaSathane, sizoqala sichaze umlando wokuma komhlaba, sikhulume ngomfihlakalo. Njengoba selishilo-ke igama, kunabantu abaye bekubuza umbuzo, yena umfihlakalo uqhamukaphi? Ungawubuza kanjani umbuzo ivele uyithola impendulo ukuthi umfihlakalo? Makuthiwa umfihlakalo umoya ongaziwa, ongabonwa, ongadwetshwa, kodwa lowo moya loyo wawukade urepresentwa isound. Ngicela ukuphinda lokho. Masikhuluma ngomfihlakalo, umoya ongaziwa, ongabonwa, ongadwetshwa, kodwa lowo moya wawurepresentwa isound. Isound yiyo yokuqala emhlabeni, iyona eyenza kwaba khona konke okukhona lemhlabeni, isound, umoya wesound. So masikhuluma ngomfihlakalo sikhuluma ngomoya ongaziwa, ongabonwa, ongadwetshwa, kodwa wawurepresentwa isound, umsindo. Uwo owenza kwaba khona yonke imimoya ekhona lemhlabeni, okuwumoya wesibili owalandela okwaba umoya wokukhanya. Yes, masikhuluma ngesound, umlando uyasuka lapha kwisound bese ungena kukukhanya. Okusho ukuthi kwaba khona umoya wesound, emva komoya wesound kwase sengenela umoya wokukhanya. Usound wazala ini? Wasusuzala ukukhanya. Masikhuluma ngokukhanya sikhuluma ngento kanje, imimoya eyayikanje. Abantu abayabona le sithombe ngisivezile. Yes, ukukhanya. Okusho ukuthi kwasuka lapha kwisound. Isound-ke iyona eyenza kwaba khona konke okukhona lapha emhlabeni. Yiyo eyenza kwaba khona ini? Kwaba khona imoya ewukukhanya. Masikhuluma ngemoya ewukukhanya sikhuluma ngani? Sikhuluma ngendlovukazi, omveli kuqala. Yes, iyona moya-ke eyaba khona leyo eyayiyini? Eyayukukhanya, eyalandela.
ngoba umoya wawulokhu uyicana kahle kahle umoya uwodwa. Kwasuka laphayana ku-sound kwaba khona ukukhanya, kwasuka lapha kukhanya kwahlukana imibuso yamibili lapho kwaba khona umbuso wobumnyama nokukhanya. So ubileke lo moya lona mningi emkhathini, waphila kuphila imimoya ewukhanya laphayana emkhathini iminingi, ungakabibikho nomhlaba lesikubona impilo isasemoyeni. Ilapho khona okuthe mase sekwenzekile lokho emva kwesikhathi kwase kusuka ama-wars, izimpi, sekubanga ini, sekubanga le mimoya ngenxa yamandla eyayinawo. Anganye yayiqhamuka lapha ku-sound then yaqhamuka nayo yayinamandla yaba ukukhanya. Sona-ke kuhambe kwahamba yajikelana le mimoya leni emva kwesikhathi yayise ilwa yodwa, then yayise seyihlukanisana-ke ngokulwa. Enye yayisiya ngalena embusweni wobumnyama, enye yayisiba ngale embusweni wokukhanya, kwase kusuka izimpi-ke lokhu zasuka lapho embusweni ngale nkathi umhlaba usayo lapha ukukhanya emkhathini, impilo ingakaqali lemhlabeni. Lezo zimpi-ke zaqala lapho, ezadonsa njalo lezo zimpi lezo okuyizona ezenza kwaba khona umoya o-negative no-positive, ngoba ngale nkathi umoya sewukukhanya yahlukana kabili seyibanga ukubusa. Anganye yayiwonkulunkulu yayinamandla, so yonke ifuna ukukhothanyelwa. Nalo wawuyibona unama, so kwaba khona naleyo nto ekanjalo uma kuthiwa ngiyiveza ukuthi eminye yisifuna ukukhothanyelwa, yibo-ke kwasuka izimpi kanjalo-ke. Na-ke then kwase sekulwa-ke ilapho khona imoya eyahlukana khona kabili, kwaba khona umoya o-positive no-negative. Lo moya ko-positive ilona orepresentwa kakhulu umdali, orepresentwa inkosazane yeGabade okuwumana unomthethokazi, abanye bathi umama inkosazane yeGabade, yibo. Owehlela njalo umlando weya komveli kuqala, njengoba ngihlezi ngikuchaza kumlando, osomandla yonke le moya ekhona, umbuso wokukhanya o-positive loyo. Then kwase sekuba khona umbuso wobumnyama, nakhona futhi umbuso wobumnyama waba nawo umbuso wakhona owaqala ngenkosazane nakhona. So into eyenzeka ngale nkathi imoya seyihlukana seyiwukhanya, la khona sekwakheka-ke manje umkhathi nomhlaba, yonke into seqala nje impilo, imoya seyihlukana. Ngalena njengoba umhlaba-ke ekhulunywe ngenkosazane yeGabade, nangalena embusweni futhi o-negative nakhona kunenkosazane yeGabade yakhona. Yona inkosazane yokubumnyama iyayibizwe ngokuthiwa yona ilebizwa ngokuthiwa uLilith. Then bese sekuzoba naye ingane yakhe yokuqala ke kube yile ebizwa ngokuthiwa uBaphomet, bayazi lefana nembuzi, yibo. Bese sekuzoba-ke nezinye kuya njalo kwehla kuya koBhali namanye futhi amakhosazane maningi sengikhulume ngawo kwamanye amavidiyo ami ngichaza ngomoya wobumnyama. Njengoba nangale embusweni wokukhanya sinenkosazane yeGabade, sinomveli kuqala, neminye imimoya eyalandela lapho, imoya yokukhanya, nangalena emoyeni yobumnyama. Okusho ukuthi uma kuwukuthi kuba khona umoya ngale embusweni wokukhanya nangale embusweni wobumnyama, bekade kuba khona umoya futhi ozoba yikhophi yombuso wokukhanya. Okusho ukuthi imoya yayihlukana kabili. Cabanga ukuthi abantu sebefundisekile ngoSathane ukuthi sikhuluma ngani. Sikhuluma ngomoya o-negative, ngale embusweni wokukhanya sikhuluma ngomoya o-positive. Lo moya-ke o-positive yilona owawuphila ngomthetho kaMdali, wawenza ukulungiswa, ubuntu, uthando. Lo moya lona o-negative wona okade uphila ngokungcola or ngezinto ezingekho zinhle, okwakuyiba yini, okwakuba khona yini, inzondo. Lo moya nje oyi-opposite yokulunga wona wawuwela ngalena ohlangothini lobumnyama. Okusho ukuthi umhlaba lesikuwona uhlukene izigaba ezimbili, ku-operator imimoya yokukhanya neyobumnyama emhlabeni. Lo nto-ke yaqala emkhathini, njengoba yahamba impilo yawelela la emhlabeni, kwakusaqhubeka loyo nto-ke, njengoba kwagcina futhi abantu bedlulele umhlaba, waqala laphayana kwangenela ey'lwaneni, kwaqala impilo, ngoba la emhlabeni kuphile kakhulu abantu beyilwane. Sengikuchaze kakhulu lowo mlando ukuthi abantu bebeyilwane, bebengekho, abantu bayinzalo yey'lwane. Nalapho futhi ngokunjalo iy'lwane zayihlukene kabili, kukhona ezombuso wokukhanya, kukhona nezombuso ezayingenwa umbuso wobumnyama. Yes, kwakuba nje into ekanjalo.
nabantu futhi njengoba kwagcina khona kube khona abantu bahlukana kanjalo, kwaba khona abantu bokukhanya nabantu bobumnyama. Njengoba sisho njalo ukuthi kunabantu abamele umbuso wokukhanya, kwakuwabantu base-Afrika labo ababephila ngomthetho kaMdali, bese sekuzoba yilaba bobumnyama, kwakuyilabantu laba ababe se-Europe kakhulu, labo kuyibona abaqala lezi zinto zoma Illuminati lapha njengoba kuyizinto ezaqala lapha e-Europe, inkolo zema-Satanism yabo, kulezi ndawo njenge-Babylon, America, zonke lezo indawo ilapho kwaba khona izinda sobumnyama, imoya yobumnyama eminingi yaqala khona or iqhamuka khona. Noma-ke isisekelo sezinto noma isisekelo somhlaba saba khona ngalana e-Southern Africa, njengoba sengachaza ukuthi umhlaba waqala kanjani kuphi ngala. Yebo, yonke into yaqala ngalana e-Afrika, kodwa yagcina ilokhu indlaleka ngoba nalana njena ngeke nguveze njalo lo mlando, kodwa akekho umuntu ongikholwayo, kodwa ngelinye ilanga bakhona bayogcina bengikholwa. Ngisho ukuthi hayibo, lo mlando lena wama-Europeans, abelungu bokuqala baqala ngala e-Southern Africa. Abelungu laba bayakhupha umlando wabo ula e-Afrika, yonke into yaqala lana e-Afrika, ngala kulolu hlangothi olungalana e-Afrika. Yes, then yayisindlaleka-ke. So abelungu kahle makhulwa ngabelungu abakhiwa uYakob engena umoya wobumnyama, akha andisa umbuso wobumnyama, baqala la e-Southern Africa, kodwa-ke isizinda sabo la isaba khona kwaba ilaphayana e-Europe, njengoba sengichazile ukuthi le kwaqala khona izinto zo-Illuminati yonke lento. But lento engisho-ke ngiyazi mhlawumbe abanye abantu ngeke beze beyikholwe, kodwa iqiniso file siliveze injalo nje. Yonke into yaqala ngalana e-Afrika, abelungu baqala e-Afrika, abantu baqala e-Afrika, yonke into, isisekelo somhlaba sonke saqala e-Afrika. So umbuso-ke wobumnyama usohlangothini olingalena kuma-Europeans, umbuso wokukhanya kwakuyithina abantu abayinzalo yelanga, manizwa kuthiwa siyinzalo yelanga, ithini esasimele umbuso wokukhanya. So umhlaba-ke wahlukana kanjalo sizwe sakithi. Uma sikhuluma ngoSathane-ke asikhulumi ngendoda emnyama, sikhuluma ngemimoya, ngoba le mimoya lesi engishilo ngayichaza ngathi obani njengoba ngala sinendlovukazi, sinomveli kuqala owathatha indlovukazi le yathatha isimo senyanga, umveli kuqala wathatha isimo selanga, ilezo idala kwehla njalo. Nangalena embusweni wobumnyama kunonkulunkulu bakhona, okubani sengishilo ngathi ubani inkosazana yokuqala kwaba ubani, okwaba umama uLilith, kwaba oBaphomet. Ibona abantu aba-operator-ke embusweni wobumnyama. Banezinto-ke nabo abayiphethe la emhlabeni esengikhulume ngazo kakhulu, ngathi izinto eziningi esinikezwe zona eqhamuke e-Europe ziqhamuke embusweni wobumnyama. Lezi ezazenziwa la e-Afrika, lezi kwakusithi ezesintu zasendulo kudala, zayiqhamuka embusweni wokukhanya. Ukudla kwethu kwakade kuqhamuka kwimvelo, yonke into yethu iyimvelo, njengoba bona bagcina behambile basinikeza ukudla okuqhamuka ngakubona, yonke lento eqhamuka ngakubona. So izinto eziningi eziqhamuke e-Europe akuzona izinto zeqiniso, izinto esicolonizwe ngayo inhlangano yobumnyama. Yebo, babulala okwethu kwemvelo basinikeza izinto zobumnyama. Yonke into, angikhathali ngaba inkolo, kungaba yini, yonke into efike nabelungu e-Afrika ayikho eyayizonikeza umuntu ukukhanya ngoNkulunkulu. Bebezosideceive ngoba bona bangaphansi kombuso wobumnyama, bebandisa umbuso wabo besusa kokwethu. Kodwa ukuze besuse kahle kwakufanele ukuthi singawazi umhlaba ukuthi wama kanjani. That's why-ke bekufundiswa ukuthi kunendoda ebizwa ngoSathane emnyama, uNkulunkulu umlungu, yabo ukuthi umlando sebeyawuphambanisa. Kanti thina esasirepresent umbuso wokukhanya, bona bangaphansi bombuso wobumnyama. Kodwa mase besideceive sebenza sengathi yibo abangaphansi kombuso wokukhanya, thina singaphansi kombuso wobumnyama. Into zabo izona eziright ezosisa ezulwini nezisiphilisayo, kanti bayasibulala. Okwethu kwaku-right ngoba thina singaphansi kombuso wokukhanya, kwakuyinature. Ziningi izinto abasakhele sona, ngoba amaswa siyabheka siyajula ngokombuso wokukhanya. Thina sasikade sinesystem yobukhosi. Isystem yobukhosi iyona system engcwele eqhamuka ngaphansi kombuso wokukhanya. Njengoba yagcina ihambile nabo bentshontshile umbuso wobumnyama, njengoba naphesheya kwagcina seko-England sekunamakhosi akhona, kodwa leyo system yamakhosi iqhamuka lana e-Afrika, iqhamuka embusweni wokukhanya. Thina sasikade siphila ngaphansi kombuso wamakhosi. Lana e-Afrika kwakade kuhlonishwa kakhulu amakhosi.
ngoba umbuso loyo wokukhanya, isystem yobukhosi iqhamuka embusweni kaMdali, embusweni wokukhanya. Yingakho isystem lena ehlangana nathi kakhulu abantu base-Afrika sasikade siphila ngaleyo system bengakafika belungu. Batheneke bona mase befika isystem yethu base beyireplace ngesystem yabo yobumnyama, kodwa thina esingazi ukuthi isystem yobumnyama, kodwa sesiyabavezela-ke abantu manje iqiniso ukuthi no, lezi zinto kwakuyisystem yobumnyama, okwaba yini? Okwaba ipolitiki, ngoba ipolitiki iqhamuka ngalena embusweni wobumnyama. Isisekelo sayo singama-Freemason, yiwo aqala lento yepolitiki. Ipolitiki ayiqhamuka embusweni wokukhanya, yingakho iphambana kanjena namakhosi, ingawathanda amakhosi, iwacindezela isystem yobukhosi, ngoba isystem yobukhosi iyisystem yobungcwele, iyisystem ehlangana nabantu bokukhanya. So bona baqhamuka embusweni wobumnyama okuyipolitiki, ingakho bengayithandi le system beyicindezela le yamakhosi. So ipolitiki ionwa abantu abaqhamuka ngaphansi kombuso wobumnyama, okuyini? Okwakuwoma-Freemason nalezi ezinye izinto zabo, ngoba ziningi imimoya aba-operator ngawo umhlaba abanayo. Yebo, ipolitiki nje yekade idalelwe ekuthenini izocindezela abantu, kodwa bona bengazi. Angikuphinde futhi lokho. Yayikade idalelwe ukuthi izocindezela abantu, izocontrola abantu, kodwa bona bengazi. Beyitshena ukuthi abantu bakhululekile, baphila kamnandi, yiyo kwakufanele icolonize, inqunde amandla ipolitiki, idle futhi ne-energy yabantu, ngoba ipolitiki ibihamba kakhulu ifika inani izothatha umhlaba. Yebo, bafike nabelungu bezothatha ngawo umhlaba lento yepolitiki, besikhohlisa noma sesithola idemocracy, kwathiwa sithola idemocracy, still besadlala ngathi futhi. Yonke le agenda ababephusha yokusuka from beginning besifaka kule system yepolitiki ukuthi kugcine kuhlonishwa lokwepolitiki, singakunaki lokwamakhosi, yonke le system lade beyiletha la emhlabeni bekuyisystem le ebiqhamuka embusweni wobumnyama. Uyazi-ke nawe ukuthi kwenzakalani, uyazazi igameko zakhona ukuthi idume ngani. Akusho-ke mina, bonke abantu bayazi ukuthi ukukhohliswa ave kukuningi ngale embusweni wayipolitiki. Siyazi ukuthi nalo igazi futhi linokuchithachitheka isikhathi esiningi. So leya system yonke indlela e-operator ngakhona ayihlanganisi lutho, yayingahlanganisi lutho nobu-Afrika bethu, yayiqhamuka kwisystem yombuso wobumnyama, kodwa bayifaka kuthina sase siyi-adopter-ke nathi njengoba namhlanje siyi-comfortable ngayo, sicabanga ukuthi iyona sikompilo, kanti cha, akulona usikompilo lwethu, kodwa yayakhela ukuzocindezela thina nokucontrolwa thina. Nabantu futhi abaningi okuyibona baba ama-leaders wakhona basuke bevele behambile bayothatha izifungo ezithile ngale nembusweni wobumnyama, ngoba yonke into iya-operator inemimoya yakhona. So bayahamba-ke beyothatha imimoya yobumnyama bese bebuya nayo. Ngala mani babona nina nitshene ukuthi nibona yena umholweni osuke eniphethe mayese eliphethe izwe, kanti akuseyena, controlwa ngemumva imimoya ethile. Yingakho yathi mayifika ipolitiki kwase sekuba khona izinto eziningi ezayihamba nobungcwele besintu, eyafika ipolitiki yazibulala. La sibona khona qala uma-abortion, izinto eziningi zobumnyama zaqalwa yini? Zaqalwa ipolitiki, kodwa kusebenzisani? Ama-leaders, ngoba lo mbuso lona usebenza kanje wobumnyama ngepolitiki. Uma ubona ukuthi upresident okhona ngalezi zikhathi upresident oneqiniso, ongahambisani nenkohliso, ongafuni ukuthatha isifungo sobumnyama nezimpawu zakhona nezinto zakhona, bayamsusa kwisystem. Angikuphinde lokho, bayamsusa kwisystem. Baningi-ke abantu abawopresident base-Afrika ababemela iqiniso babebulawa ngoba kubonakala ukuthi balwela abantu. Abanye bebesuswa kwisystem ayeke ukuba upresident, ababenqaba ukuhamba beyothatha izifungo ngalena e-Europe zobumnyama, biba crasha isystem, ngoba isystem ifuna laba abazokwazi ukucontrolwa ile mimoya lena yobumnyama. So sonke lesi sikhathi abantu bebekade bephethwe umbuso wobumnyama, or sithi siphethwe umbuso wobumnyama ngoba nanamhlanje usasiphethe. So ipolitiki-ke yona iqhamuka ngaphansi kombuso wobumnyama. Le system yethu yase-Afrika kwakuyiyamakhosi,
iyo yayiqhamuka embusweni wokukhanya. Le yesuka isystem yayiqhamuka embusweni wokukhanya ile yayisenza ekuthenini sikhuthale, sizenzele thina izinto, silime, sihloniphe umthetho okwethu. Ingakho kwakuney'nsimu zonomkhubulwane, kwakunemikhosi yokweshwama. Lokhu kwethu kwalana e-Afrika izwe lisaphethwa amakhosi ingakafiki ipolitiki. Sasigcina izinto zethu, sasiphila ngama-systems wethu, okukhombisayo ukuthi lokho kwethu kwakungacindezeli thina ngoba yiko kwemvelo yethu. Kodwa kuthe mase kufika lokhu kwepolitiki, lokho okuyikona okwakuzosidestroya, yiko okwafike kwasinqunda amandla ekuthenini sizenzele thina izinto njengoba sasikade siphila ngokulima. Ngoba umbuso wobumnyama into yenzayo uyakufune ufaka icontrol ngaso sonke isikhathi ukuze abantu bezokwazi ukuthi befeze izinjongo zawo wona lo mbuso, bekwazi ekuthenini behloniphe libona lo mbuso yobufika ngaleso sikhathi, njengoba kwagcina sihlonipha yona ipolitiki nezinto eziningi eyayifike nazo, ngoba phela ipolitiki yagcina ihamba nenkolo, angithi i-religious, angithi nayo futhi i-religious iyomunye umbuso wobumnyama, nayo iqhamuka embusweni wobumnyama, yayihamba nayo ipolitiki. Yingakho ngale nkathi beyifaka i-religious babebulala abantu e-Afrika. Siyababongela i-China, lapha e-China basinda. Athi ayafika nje umbuso wamaRoma okuyiwona ohamba uphusha le agenda leni lapha e-China, afika ama-China bamisa beseza lapha, bahamba nabefundisi namasosha ngemuva. Bayasho ukuthi abefundisi bakhona sebelethe ivangeli, ngoba phela lo mbuso wobumnyama mase sewulethe ivangeli e-Afrika usuqala usutshala. Wawungatshali uNkulunkulu sizwe sakithi, wawutshala isathani zimbi, wawutshala usizi nokuhlupheka emazweni, ukucontrola abantu nokubacolonizer nokubadukisa. Yingakho ngishilo ukuthi wawuhamba nepolitiki, ipolitiki eyakhelwe ukuzocindezela abantu. So ngeke ukwazi ukuhlukanisa inkolo nepolitiki ngoba ama-twins lawo ayihamba ndawonye, bangena ngayo inkolo then bese beyanicolonizer. Yibo nalapha eChina ke kwenzeka into eyodwa. Wathi mufika umbuso wobumnyama lapha eChina, ufika kahle baphethe iBhayibheli, bathi bazoshumayela uNkulunkulu, baphethe basaround amasosha ngemuva bagadiwe. So umbuzo wamaChina uwodwa, njengoba nithi nina nihamba nishumayela emhlabeni ivangeli kaNkulunkulu, pho ayaphi amasosha, ikhali ziyaphi, ibhamu ziyaphi? Ngalezo ikhathi kwakusaphathwa amasothi ayaphi? Ngoba i-Roman Empire yayisadume kakhulu lento yamasothi. Amasothi ayaphi? Ngoba lana kufikile abaprofethe kusho amaChina, kwafika abaprofethe lana anjengo-Buddha, babeyiphathela induku bedondolozela, beshumayela ivangeli kaNkulunkulu, baphenduka abantu abaningi beshumayela ngoNkulunkulu. Nina enjani leli ivangeli nilethayo? Nihamba nezikhali ezingaka, asifunde enkolo yenu. Abaxosha kanjalo amaChina athi no, siyabonga uNkulunkulu wenu asimfuni, nenkolo yenu asiyifuni, siyabonga, si right, hambani. Basinda kanjalo ke eChina from beginning. Abelungu mabefika bengena umbuso wabo usutshaleka usuwanda, bafike bageje eChina, babuya ke behamba ngoba behamba amazwe wonke. Ngebhadi-ke ngala e-Afrika bafike-ke bona bafike balokhuza bayithola indawo ngenxa yokuthi thina sasabantu ababenothando, sabamukela-ke thina, sasihlala nabo. Yize-ke sasibahleka ey'ntweni ababeyizisho, zaziyinganekwane kuthina mabeshumayeza, ngoba phela sabamukela thina, sahlala nabo baze bafunda izinto ey'deep ngathi, yabona, bazi into ey'ningi bezama ukusidisiva, kodwa kwangavumi ngalezo y'khathi ngoba abantu abansundu babesazi isitori sabo, babazi ekutheni bekholela kwini. Kodwa kwahamba babona-ke abelungu ukuthi no, abantu banenkani, abafuni ukwamukela leli ivangeli. Ila kwaqala khona kokhokho bethu babulawa-ke, kwachithwa iganja njengoba crazy-ke kuvela imlando even nakokhonga abantu ababenqunywa izandla nala e-Afrika. Ogogo bethu imlando babulawa kanjani, befoswe ekuthenini bebe amaKrestu, bethatha inkolo le ihamba nepolitiki.
So safoswa kanjalo-ke thina njengoba kwagcina kube khona izizukulwane esiyithina esesi-comfortable ngenkolo ngenxa nakhona singawazi umlando ekutheni yafika kanjani lana e-Afrika. Noma uveza-ke manje umlando abantu bayeke behline kakhulu bebatheke kabi kakhulu ngoba akusafanele namhlanje avele lamaqiniso ekuthenini inkolo yafika kanjani yonke into imbambathiwe kuthiwa akusafanele ivezwe abantu baphatheka kabuhlungu uma kuvezwa lezo zinto okungelona iqiniso okufanele ukuthi silazi iqiniso ekuthenini inkolo eAfrika yafika kanjani ayizange izifike kahle okhokho bethu abayamukelanga kahle kodwa babulawa bayifaka ngobugebengu kunezizukulwane esabulawa sinqaba then kwakheka izizukulwane esaba netrauma sangena ngaphansi kwayo inkolo nakhona futhi sisatshiswa kakhulu ngokubulawa kakhulu yabo kuningi okubo kakwenzeka so lo mbuso wonke osiphethe ipolitiki nenkolo zafika ngesinxele eAfrika besibulala besenzisa zonke izinto ezimbi besifosa ngenxa yokuthi njena sabamkela sabakhombisa uthando sabatshena nemfihlo deep ngathi uthando okhokho bethu ke basendulo bakhona babephakama besho ukuthi hayibo kuzofika isizwe esukuthi nokuthi nisigade lesizwe abantu ababeyizanuzi ningayitsheni imfihlo lesizwe ningazivumeli lesizwe ukuthi singene labantu bayofika kanje bayofika kahle labantu kodwa labantu babe behamba nenhloso zobumnyama emva kwesikhathi bayonijikela labantu bajikelana izizukulwane babetshenwa kokhokho bethu ngebhadi ke ababe khona ngalezo ikhathi abalalelanga babe bathuka abaprofete izanusi ezayikhuluma loyo nto anyahlanya nina lento enishoyo ayikho nikhuluma into engekho nibhula into engekho so kuhamba ke bafika labantu ngangempela noma sebefikile futhi bakhuza ukuthi hayibo musani ukuyinamathisalisa labantu kunina musani ukunamathela kulabantu bayingozi labantu kwaba khona ke laba abaqhubekayo ke futhi kwagcina besijikeleka belungu basigojela ke kanjalo kodwa konke esangena kukona kwaba ukungalaleli kwethu kodwa umlando uqala lapha kuba bamkhulu bethu yebo abalalelanga kakhulu izwi likamveli kuqala ethumela abaprofete nezanusi ngokuhlukahlukana ebatshena izinto ukuthi kuzokwenzakalani sagcina ke sesingena enkingeni lesikuyona njengamanje lena ke ezizamayo manje ukuzothayimisa abantu ukuthi no vele ukufika kwalezi zinto lezi la eAfrika ayifikanga kahle vele sasivele sigejengiwe iqiniso lalikade linje njengoba hlezi siveza ke umlando lokhu abantu abangakuthandi nabasibuka sengathi masuke siveza leyo mlando sisuke silwa nenkolo eyayifike nabelungu abanye baze basibize ngama antichrist basibize zonke ngawo wonke amagama angekho mahle kodwa siyake singabi nankinga ke ngoba siyazi thina ukuthi sizeleni lapha sizokwenzani sizobuyisela abantu empandeni yabo sizobuyisela abantu eqinisweni sizotshena abantu ukuthi umhlaba oniwa kanjani waqala kanjani ngoba mase befika bafike baphambanisa yonke into basifundisa zonke izinto engelona iqiniso besebenzisana besebenzisa ipolitiki besebenzisa inkolo besebenzisa isystem yonke yomhlaba ababefike nayo ngifuna ukunivezela ngokwaseAfrika ukuthi kwakunobuntu kangakanani lokho kwaseAfrika uma kuukuthi indlela yayenile ngifuna ukubalinganisela ngento encane abantu abazoyibona ukuthi silinyazwe kangakanani abantu bendawo uma indlela yenile bebekade behlangana beyilungise indlela beyincente ngokuhlukahlukana kuphuma abantu emzini lo ngala nalo ngala indlela bekwazi ukuzenzela izinto uma kuukuthi mhlambe ibridge or indawo yokwela umfula ayikho right bebephuma amadoda endawo behlanganisa amatshe befaka amatshe belungisa izinto abantu babeyibambela bona izinto mathupha uma ubhekisisa kahle njengamanje asisakwazi ukwenza lokho ngobani amandla ethu anqundwa ekutheni nizenzele izinto kodwa thina asiboni siyajabula sibonga ukwenzelwa uyakubone namhlanje indlela nje incane engabhushwa abantu ababili abathathu iziyene izivale ngaphela isigotha kodwa kuhamba abantu njalo ekuseni baye emsebenzini akhona oyedwa ovukela ubuntu ukuthi le ndlela akayincente ngobani wonke umuntu ulinde ukwenzelwa silinde umasipala iwona ozofika ubhushi
angani yabo. So ukucolonizwa kwethu kwasinqunda amandla ekuthenini sikwazi ukuzenzela izinto. Yonke into siyibekele ezandleni zepolitiki, sirulwe ngokomqondo, singazenzeli izinto. So babelwa naloko ukunqunda amandla. Basinqundile-ke amandla ethu, kodwa ngoba manje abantu abaningi bayavuka, bayabona ukuthi kwenzakalani emhlabeni, nokuthi lezi zinto ezama-systems ey'fike nabo abelungu zasingelethile ukuphila kithi, sinjena nje senziwa yibona, njengoba namhlanje sesilesimo sokuthi yonke into siyake sibheke lolahlaka lelo liphezulu, kanti thina sabantu ababezenzela yonke into sasiyibambela thina. Lokho kuzosiza abantu nakulesimo esikusona njengamanje ukuthi siqale phansi sibuyise amandla ethu okuzenzela thina izinto, ngoba isystem esiphethe yomhlaba akusiyo eyethu, yayingakhelwe thina from beginning, yayivele isicindezele yonke, futhi ayiqhamuka embusweni wokukhanya, iqhamuka embusweni wobumnyama. Into yosiza abantu njengamanje ukuthi bahlangane bebuyise okwabo, then bayibambele bona izinto mathupha, bengalindi ukuthi bayoze kube khona abantu abathile or inhlanga ezithile okuyizona eziyobakhulula, abantu bakithi bayoyikhulula bona. Yiloko ebengifuna ukukuveza nje kuphela ukuthi uSathane uyini, waqala kanjani, wangena ngani emhlabeni. Sengimchazile-ke uSathane, ngasho ngathi cha, uSathane imimoya eyahlukana, kwaba unegative, kwaba khona umoya onegative, kwaba yiSathanism, kwaba khona lo positive, okwaba umbuso wokukhanya. Umhlaba wahlukana kanjalo. So masikhuluma ngoSathane sikhuluma ngemimoya. So uma kuwukuthi sikhuluma ngenzondo, uwena ufanele ubone ukuthi umoya wenzondo uqhamukaphi, uqhamuka embusweni wobumnyama, uyena Sathane-ke lokho. Okusho ukuthi wena mawamukela umoya wenzondo enhlizweni yakho, okusho ukuthi wamukela bani? uSathane. So uSathane iyona yonke into elwa neqiniso. Uma iqiniso lithi thanda, uthi zonda, enza kahle wenza kabi wona. So yilo moya ngaso sonke isikhathi ohlezi ukufake weni. Yes, isisekelo somhlaba-ke saba kanjalo. Lo moya yaba khona nje from beginning. Isisekelo somhlaba kwaba khona positive no negative. Ngangokuthi isisekelo somuntu naso futhi silapho kuleyo moya, siphila ngemoya emibili ngaphakathi egazini lethu. Angingasho ukuthi siphila ngemoya emibili ngoba abanye bazophatheka kabuhlungu. Angithi sineyikhala zemimoya emibili, kuya ngawo ukuthi wena u-attractor muphi umoya. Yingakho uma uzokwenza into embi kube khona into ekukhuzayo, ithi ungayenzi lento i-wrong, bese kuba khona enye ethi yenze lento leni. Uma uyenzile leyo nto kuzoba ukuthi nokuthi umuntu uhlezi enemoya emibili eoperate kuyena ngaphakathi, ingoba isisekelo somhlaba unegative no positive, nesisekelo somuntu unegative no positive. Kuya ngawo ukuthi wena u-attractor muphi umoya. Uma wena uthatha isinqumo sokuthi wena u-attract umoya emibi yokwenza into ezimbi, okusho ukuthi uSathane uphila kuwe ngaphakathi, uyena Sathane-ke lo moya loyo. So uSathane akuyona indoda yomuntu omnyama, phathi imfoloko nesihogo, yonke into ababeyisho imimoya. So mawumuntu njengoba thina singabantu bokukhanya, okubalekile uku-attractor imimoya yokukhanya ngaso sonke isikhathi. Umoya wothando, wokulunga, ubuntu, ngoba umoya wokukhanya, positive energy, thina singaphansi kombuso wokukhanya, yebi thina labo. Once waqala wa-attractor imoya yobumnyama, okusho ukuthi wena uyashintsha ingaphakathi lakho, wena manje usuthatha isifungo sani, usuthatha isifungo sikaSathane. Ungazi kodwa wena, ngoba abantu abafundiswanga ngoSathane ukuthi uSathane uyini, nokuthi isifungo saSathane usithatha kanjani. Isifungo saSathane usithatha ngokwamukela noma ngabe yini ewumoya eqhamuka kuSathane omubi ongemuhle. Uya-ona-ke uSathane sizwe sakithi la emhlabeni. Unemikhiqizo yakhe, unezinto zakhe naye. Okubalekile ukuthi izinto uyifune ngoba uona yonke into, ngisho imculo, kunemculo yeSathanism. Ngisho yonke into ekhona le emhlabeni ukugqoka, kunokugqoka kaMdali nokugqoka kweSathanism. Bayazi-ke bonke abantu ukugqoka kaMdali ukuthi lokho kuhlonipheka, umzimba,
umuntu yithempeli lakhe, gqoka ngendlela ehloniphekile, ukamdali lokho bayakwazi ukukulunga. Okuyisathani nzima isitayela, veza noma ngabe yini, yabona imoya ephambanayo. Okusho ukuthi wena muthatha isinqumo sokuthi wena manje sengigqoka noma yini, okusho ukuthi wena usuwamukeleni, usuwamukela isathani nzima, uyena sathaneke loyo. So ayikho indoda emnyama lana ofundiswa yona, ayikho imfoloko, ayisihoko, yonke le ofundiswa yona, kodwa imimoya. Cabanga ukuthi ngikhavile indaba yasathane, makukhona mhlawumbe udidekayo, hayi kobe uyakwazi ukwenza. So yonke into yaqala phezulu lapha njengoba sengiqalile, kwahlukana imimoya, kwaba khona positive no negative, kwangenela ezilwaneni futhi ngokunjalo kwaze kwafika thina. Yibi indaba kaSathane ke injalo. Ngiyacela ke futhi sike siqhubeke, ngithathe imibuzo ke manje. Kunomuntu ongibuze ngokuhlaba. Ngicabanga ukuthi wake wezwa ivideo la engangichaza khona ngemkhuba nokudeceive kwethu, sigcina sidla lemlando yenyama yonke lonto. So ungibuzile ke wathi ngabe ukuhlaba kufanele sihlabe yini, ori kukanjani indaba yokuhlaba. Ngeke ngikhulume ngayo, cha, njengoba ngike ngasho emavideni wami ekuthenini vele konakala indulo, sangena ezintweni eziningi kodwa zase ziba usiko mpilo lethu. So ukuhlaba ngingasho ngithi manje kuhlukene kabili. Ukona ukuhlaba okuwusiko nokuwumkhuba. Okubalekile ukwenza ini usiko, hayi umkhuba. Ngoba mase sithola lesi sibusiso kumdali, wayesinikele sona ekuthenini senze okuwusiko. Ngoba kwahamba umhlaba ngokwasendulo wonakala. Abantu benza izinto eziningi njengoba babengayidli inyama, bagcina bedla inyama, bagcina bengene ezintweni eziningi. Kodwa kwahamba umdali waqala lento ebizwa ngokuthiwa usikompilo. Usikompilo sanikwa thina umdali, sinosikompilo lwethu esanikwa umdali. Esengilishilo kwamanye amavidamu kwakuyiluphi lelo sikompilo lwethu, okwakuyithora. Ithora eyathathwa yayiswe eEurope yatwistwa njengoba ngikhulume ngamavesi esilivani. Ithora iwusikompilo labantu abamnyama. Ingakho lapha kuyithora uzoyifica kakhulu izinto ezithinta igazi, ingakho uzofika kuyithora kunezinto eziningi nje zama rituals. Ingoba ithora vele kwakuvele kuwusikompilo lwethu lalana eAfrika elantshontshwa lahamba la yotwistwa. La weaponized ngoba sagcina ke sesidukiswa ngalo, kodwa ithora iwusikompilo lwethu lalana eAfrika. Imithetho lela esasikade siphila ngayo. Ngikwenzile kubufakazi kuleya video yami, sengingathatha nje incwadi mhlambe ezimbili njengalento lena yongaligqoka ibhluke, ngeke ngikhiphe njalo lokho ukuthi sasikade siphila leyo mpilo la kaZulu, sasingaligqoka ibhluke, umuntu wesifazane wengaligqoka ibhluke, ubungcwele lokho baseAfrika okufica lapha kuyithora. Incwadi lapha yana koLevi la ekhona kuthi ungahlangani nowakini, ukuhlangana naye into wakuyithola la eAfrika. Sasiyalwa siyingane ukuthi umuntu oyihlobo sakho mase ufuna ukuganwa kwakuthiwa uyibuza intombi ukuthi umabani, umawayo, ubuze nobabwayo nemininingwane yibongo, ngoba sasingavumelekile ekuthenini uthandwe noma ushade umuntu oyihlobo sakho. Kwakuze kuthiwa nizozala isidalwa umuntu wakini. Leyo nto isukaphi? Isuka kuyithora, umthetho wethu loyo. So ithora ke yonke, ingakho kunanemkhosi okweshwama kuyithora yonke lwasikompilo lapha kuyithora. Abelungu bantshontsha usikompilo lwethu olaligcinwa lana eAfrika nalana kwaZulu, bayakuhlanazela eEurope base bebuya besidukisa ngalo. Ngokuchazileke lo mlando bengifuna ukuvezela abantu ukuthi sinosikompilo lwethu thina esanikwa lona, laliphethe yonke ke imilando yethu, kodwa lolo sikompilo lethu lathwistwa. So ebengifuna ukuchaza lokho kuphela ukuthi no, konakala kodwa sabuye sanikwa usikompilo lwethu. Usikompilo lwethu lalikade luthi sizosebenzisa imbuzi ukuthetha amacala. Ingakho sinanezidalwe njengoSodomo, inhlambuluko, ukukhuphula. So ukuthetha amacala akho akuyona into ewubudimoni sizwe sakithi. Leyo nto ihamba nesibusiso, sinanezidalwa zakhona ezingamene.
into eyubudimoni manje ukuthi uthatha imbuzi bese wenza ama-rituals wobumnyama, uthatha inkukhu wenza ama-rituals wobumnyama, ucupha abantu uthi uyaphindisa, wenza into ezimbi kubantu, wenza ichitho. Iyona into embi leyo, hhayi ukwenza izinto ezithinta wena, izinto zakini, ngoba singakhohlisana sithini, kunezinto abantu abangeke beze bayibalekele eziwusikompilo lwethu. Uma uthi wena usayihlanganisi nokuhlaba, uzolimaza isizukulwane, uzilimaze nawe ungaboni wena. Ngilinganise njengesiphandla, ukubika umuzi. Uma kuwukuthi awusifakile isiphandla, awurejistiwe kwelakamoya, uyayintantela nje emhlabeni, uyazambela nje, awurejistiwe kwelakamoya. I-universe ayikwazi. Sengikhuluma ngeyidalwa-ke ngoba abanye bazothi hayi i-universe iyangazi ngilethi, sengikhuluma ngokweyidalwa, i-universe ngokweyidalwa, ukuthi ngokweyidalwa ezisemoyeni zakini kufanele zikwazi uzalo ufake isiphandla, zikwazi uxhunyanyiswe nazo ngosikompilo. Uma ungakwenzanga lokho, hambe enye ingane ibe ney'nkinga, kanti kukhalelekani usiko. Ma umuntu enza iphutha, sanikwa i-offer umdali ukuthi asebenziseni imbuzi, sithethe amacala. Uma kuwukuthi wena-ke uthi awusahlaba ukwenzi lokho, uzowathetha ngani amacala? Inhlambuluko zakini uzozenza ngani? Ukulinganisa ngento ezoba sobala, kunabantu abaningi abacindezelekile. Thole ukuthi bakulo mqondo ukuthi bona abahlabi, ukuhlaba kudimoni njengoba sadlala abelungu besifundisa lokho. Bebazi-ke abelungu ekuthenini ukuhlaba iyona offer esinayo ekwazi ukusikhulula kwelakamoya. Uma singahlabi, singawenzi ama-rituals ethu ase-Afrika esanikwa wona umdali, wawabusisa, yize abantu bawona, kodwa-ke wawabusisa. Abantu bayeke basho njalo, hayi okhokho belibona, babuye baganga, baqalekiswa umveli inqangi. Leyo mfundiso-ke ifike nama-Europeans sebesidokisa ngalokho. Into erongi ukuthatha imbuzi uyokwenza ama-rituals wobumnyama njengoba sengishilo. Hhayi ukwenza into ethinta usikompilo lakini, hhayi ukufaka isiphandla ingane yakho, akubona ubudimoni. Yabo? So, hhayi ukubika umuzi, akubona ubudimoni. So bona izinto bayayitwista, bayisebenzisa iBhayibheli ngendlela erongi, bayiqhamukise ngesincele, beyazi ukuthi vele, bayazi vele ukuthi bazocindezela abani, bazocindezela wena. Yingakho-ke bengawafuni lamabandla lawa anjengeyoni, amaNazaretha, nawo wonke amabandla akhona enza amasiko ngokuhlukahlukana kwawo, ngoba bayazi ukuthi ungena lapha eyoni, ziyarawonda, qhuma isiprofetho, wena mhlambe angithi unengane eyachitheka, bayayinuka ingane, bayasho ukuthi hayi bashaya isiprofetho, bawunuka umkhondo ukuthi hayi inkinga wena uhamba nengane eyachitheka kuwukuthi nokuthi kufanele wenze ukuthi nokuthi ingane uyenzela ababelethisi, yonke leyo nto leyo. Uthole ukuthi le ngane lena ibicindezelile ngoba ingane eyachitheka vele iyacindezelana. Omunye umuntu akabathola abantwana, omunye umuntu akabi ne-relationship e-right ngoba iyakhweleza leyo ngane, omunye imendo iyahlukana, ikhweleza ngendlela eziningi. Uthole ukuthi umuntu ube naleyo nkinga, uthole ukuthi nje omunye akabathola abantwana, omunye unama-relationship angalasti, kanti uhlushwa ile ngane eyachitheka. Uma eselapha ebandleni leyoni, uyakwazi ukuthola umhlahla ekuthenini no wena unengane eyachitheka, bese enzelwa usiko lengane, bese yaqaqeka umuntu athola abantwana, aqale abe nama-relationship a-right. Angani uyabona ukuthi useqaqekile ngokwakamoya. Abelungu abakufuni-ke lokho, yingakho nalamabandla babengawafuni. NaseNazaretha kuyahanjwa kunikelwa iy'ngane ezachitheka, kuyanikelelwa abantu abangasekho, nasemagcekeni futhi kuyakushiwo lokho, kufanele ingane iyachitheka nje, imbuzi kufanele uyihlabele, wenza ababelethisi, uyakwazi ukunikelela futhi nengane ezachitheka, yabo. Yonke leyo nto labelungu ukuthi umuntu aqaqeke ngokwasemoyeni, ngokwesintu, ngokwemvelo, abayifuni leyo nto ngoba iqaqa abantu, bafuna sihlezi sibophekile sisebumnyameni.
yabo. Ingakho bengilinganisa nje ngento esimple, ingane eyachitheka, umuntu onengane eyachitheka. Baningi-ke abantu abanaleyo nkinga leyo ngoba kwafaka kubona ekuthenini lento ubudimoni, nabo balokhu besho njalo, hhayi ubudimoni into ukuthi ngeke. Kodwa manje unama-relationship angalasti, akabatholi abantwana, uyishayelwa into encane yokuthi enza ababelethisi. Yena lokhu ethe ngaleli gama esho zonke lezi zinto ababeyikhuluma eziqhamuke e-Europe, hhayi agcine azashone engazange abathole abantwana, agcine ezeshone engabanga ne-relationship e-right ebeni ayibanjwe into encane, okusho ukuthi lo muntu ubophekile kwela kamoya waze washona. Kodwa mawuya kulamabandla ufike uthole lokho ase-Afrika ukuthi hayi bo kwenziwa into ekanje, hayi kwenziwa into ekanje, ukwazi ekuthenini abantu bakhululeke ngokwakamoya. So abelungi ukuyifaka kakhulu lento yongahlabi, bebenzele ekuthenini abantu babopheke kwela kamoya. Ingakho-ke bebefaka kakhulu leyo ungahlabi, hhayi ngoba kuthina sifanele ihlabi, hhayi ngoba kuwubudimoni. Yebo kwakade abantu bengayidli inyama, kodwa nguchazile umlando wonke ukuthi kwenzakalani, nesibusiso sasithola kanjani. Intembi yini ukuthi wena wenza ama-rituals obumnyama, uthatha iy'mbuzi uyaganga yonke inkukhu iyona ntembi. Kodwa uma wenza into eqondile, cha ayikho intembi. Kule comment ngicabanga sengiyiphendulile ngokuhlaba, bengifuna ukudila nayo nje ngiyiphendule, ngicabanga ukuthi uphendulekile. Ukuhlaba akulona yiphutha uma ungagangi, uma wenza into eqondile. Into ewubudimoni ukwenza into ewumkhuba engelona usikompilo, ngoba kunosikompilo ongeke ukwazi ukulibalekela, njengoba sengilinganise ngiyiphandla, ukubika imizi, ngoba usuke uxhumanisa abaphilayo nabalele abasemoyeni, abenyama nabakamoya. Ngeke ukwazi ukwenza lokho. Uma ukwenza, yebo uzobona sengathi kuyakusebenzela okwamanje wena, kodwa isizukulwane sakho uzosibulala, ucolonize iy'ngane zakho lapho, ngoba kuyohamba zibe ney'nkinga, nawe futhi uyoba nenkinga mase usuhambile. Ngoba at the end of the day okhokho bakho nobabamkhulu bakho ithemba labo likuwe ngoba uphila le emhlabeni. Uma kwanginey'nhlambuluko ezazikhona amacala akhona, uwena ufa uthatha imbuzi ubathethele amacala. Uma ungabathetheli usuhambile emhlabeni uba nenkinga futhi, angani uyabo. Yingakho-ke nasebhayibhelini kuney'ncwadi, asingene nebhayibhelini, asingalishiyi ngaphandle ngoba abantu bazongi-attack-a abanye bathi ukhuluma into engekho. Kunencwadi lapha kuGenesis 15:15 la khona kuthiwa uzokhula nawe ube umbele usumdala uye kobaba bakho. Ngiyahloniphisa mina. Angani uyabona ukuthi le ncwadi ithini, uyaphi? Bese sekuzoba nenye futhi evezayo lapha kumaHebheru, evezayo ukuthi akukho ukuthethelelwa ngale kokuchitha igazi. Angani uyabo ukuthi iBhayibheli lithini? Bese siyabuya futhi siyongenela enye futhi lapha kuLevi. Le ncwadi lena ithini yona? Ikhuluma ngokuthi uyofike ngimnqume kubantu bakubo. Why ngaso sonke isikhathi iBhayibheli malikhuluma khulume ngemndeni engasekho? Why malikhulume ngabantu bakini? Ingoba usikompilo lwangampela babelazi abelungu abasidukisa, njengoba sengishilo ukuthi abelungu basonta yonke into bayibhekisa phansi. Bese ngidlula ngeBhayibhelini ngamabomu ngoba ngiyazi ukuthi abantu iBhayibheli balithanda. Uma ungalithintanga uchaza into ekanje, umuntu osengenwe inkolo kakhulu uzongayiboni lento athi hayi ukhuluma into engekho. Yebo bengifuna ukuthinta lezi ncwadi-ke khona abantu bezobona ukuthi ijule kangakanani indaba yabantu abangasekho, ngoba nomdali nawe lokhu bathintile nje. Uzoya kephi? Kobaba bakho. Ngiyofike ngimnqume kephi? Kubantu bakubo. Angani uyabo. Wena-ke mase usuzoqhamuka manje bese uthi hayi bayinto enga-exist bamadimoni. Kuyinkinga lokho ngoba manje nawe uzohamba emhlabeni, okusho ukuthi nawe uyobe usuyidimoni. So iziningi izinto esilinyazwe zona belungu bengasiniki information right, besidukisa besibopha njengoba sengichazile ukuthi yini bebenza lento. Abafuni isixhumane nokwethu nemvelo, bayakubopha khona uzoba isigqili uzohamba emhlabeni ungalazi iqiniso. Ngibheke omunye umbuzo lana obuthinta ngendaba yokuthandaza. Sithandaza kanjani singabantu abansundu?
Nampa abantu bayabuza manje ukuthi hayi sesibonile ekusenini hayi lezi esinikezwe zona ngale engathi bayasiphambanisela, vele bayasiphambanisela. Yabona njengoba kade nginivezela ngesonto elidlule ukuthi uIsrael kwangelona yizwe kwakuyigama lomuntu. Nganifundela lencwadi lena elaphayana kuGenesis. Le ncwadi lengiphosta la. Ngaphinde nganivezela futhi ngathi lo Israel loyo buka wayenikwa amazwe aseAfrika. Okusho ukuthi lesa state sakwaIsrael siyinto engekho engakazi exist ngoba bazakhela sona vele ngo1948. So bebengafuni ukuthi umuntu mayithandaza athandaze ngendlela yalana eAfrika. Bebefuna ukuthi mawuthandaza thandaze ngalendlela ukuthi uNkulunkulu wakwaIsrael. Okusho ukuthi bakuthandazisa kwinkohlisi engakazi yabakhona. Benza sengathi uIsrael yizwe bayisizwe esingcwele. Kwakhona izwe lakaIsrael into engekho engakazi yabakhona. So kufuneka abawuthumbe kumthandazo wakho. Abantu abantsundu khona bengeke bebe namandla ngokwasemoyeni ayithunjwe imithandazo yabo. Bethandaze amasiphoziso izinto engakaze zibe khona. Bengavunyelwe ukutheni bethi Afrika bekhulume ngoAfrika. Khulunywe ingakho betwista namagama omveli kuqala. Omkhulu. Bona bathi uNkulunkulu. Bebulala konke lokwase-Afrika. Bayakutwista amagama, bakunikeza amanye. Yabo bayacolonize. So lento yokuthandaza ke ihamba ibanga elide ngoba bebenzele ekuthenini besithumbe singathandazi ngendlela yakithi. Kodwa ke ukunika abantu bakithi ngokuthandaza njena ukuthi kufanele sithandaze kanjani. Kune video yami ekhuluma ngokuthiwa ebhalwe ukuthi African mythology. La ibengichaza khona ngezidalwa zala eAfrika, amathongo ala eAfrika. Iwona ke kufanele uwathinte mawuthandaza. Njengoba umlando wethu uqala lapha yana kumfihlakalo, yes. Yebo. Umlando wethu uqala lapho wehle njalo. So noma uthandaza ke futhi baba sonini nanini owayekhona endulo namanje usakhona menzi wakho konke. Uma usukuthinta lapho usukuthinta umfihlakalo. Umfihlakalo ke izithakazelo zakhe usonini nanini umenzi wakho konke ngoba uye owenza kwabakhona okhanya. Kwabakhona yonke into. Umhlaba ubuya ngezigaba ke zawo, wakheka umhlaba ubuya ngezigaba zawo. Umenzi wakho konke, yes. So uma usukumemezile lapha yana wathi nje baba sonini nanini menzi wakho konke owayekhona endulo namanje usakhona. Ngiyakhuleka kuwe Nkosazane yiGabade, Nkosazane unomphethokazi. Ngiyakhuleka nasezidalweni zonke zaseAfrika omveli kuqala. Wosomandla nazo zonke idalwe leAfrika kodwa ngeke uyibaleke zonke. Ngiyaye ngiluleka abantu njalo ngithi bangawushiyi umoya kaShembe. Bengithuka abantu ngoba bazi ukuthi uShembe uba. Abantu bacabanga ukuthi uShembe isibongo kanti isibongo kwakuyikaKhumalo. uShembe uwumoya womkhathi. Okuwumoya ohlangana nathi sonke singabantu abantsundu uShembe. Akayona inyama uShembe uwumoya womkhathi. uShembe umoya osithinta sonke. Ngakho umuntu mayithandaza kubalekile ukuthinta lo moya. Manje ngoba nakwe kunebandla lamaNazaretha baye becabanga ukuthi abantu uShembe isibongo njengoba kukhona ke ibandla lamaNazaretha, kukhona nomlando wobabamkhulu uMqalwendlela. Yabo kanti babembetho umoya ogama lawo luShembe. Yiyo ombetho ubabamkhulu uMqalwendlela na wonke amakhosi akhona nahlele ehlalo njengamanje ambethwe yilomoya obizwa ngokuthi uShembe. Umoya lo womkhathi ohlangana nathi sonke as ama-Africans. Ngengiluleke abantu mabethandaza ukuthi abayisondeze kulo moya bewubize. Kodwa ke bese beyangithuka kodwa ngeke ungivimbe ukuthi lokho ngingakusho ngiyokusho bengithuke kulungile. Kodwa siyalazi iqiniso nabanye bayalazi iqiniso ekuthenini uShembe umoya womkhathi. uShembe umoya ohlangana nathi sonke. Hayi ukuthi uShembe isibongo igama likamoya ongcwele owahlela ukuzosiza nokuzophulukisa abantu nokuzobuyisa izwe owambatha amakhosi wonke akhona lapha eNazaretha.
So nawo-ke lo moya kufanele uwuthinte. Angani uyabo, ngicabanga ukuthi uyabamba njalo umuntu, uyakhona ukukubamba lento engishilo. Siqale laphayana kumfihlakalo, sehla saya kephi, saya laphayana enkosazanini, sangena komveli kuqala, bese usuthinta umoya kaShembe. Njengoba kade uthini, ngiyakhuleka nasey'dalweni ey'nkulu zase-Afrika omveli kuqala, uSomandla, umoya kaShembe. Wehle njalo futhi umemeze umkhulu womkhulu, lo esaphanjaniselwa abelungu kwathi uNkulunkulu, thina sasithi umkhulu womkhulu. Balekile futhi ukungena kuyena ummemeze. Ma ummemeza uyakuthi umkhulu womkhulu wamakhosi ase-Afrika, ngoba wena uhlala e-Afrika, awuhlali kwa-Israyeli. Uma ususho njalo-ke uyakuwabala amakhosi ase-Afrika wonke. Uma ungawabalanga wonke, ungabala mhlawumbe uthini, mkhulu womkhulu wamakhosi ase-Afrika, amakhosi oShaka, oSenza ngakhona, oDingane, nawo wonke amakhosi akulelizwe. Kubalulekile ngasekugcineni uthi nawo wonke amakhosi akulelizwe, ngoba ngeke uze uwaqede muwabala, vele uzothinta lapho nalapha bese sewuyayeka kanjalo. Kodwa kubalulekile ekugcineni bese uthi nawo wonke amakhosi akulelizwe. Usushaya inumber plate yakephi lapho? Ushaya inumber plate yalana e-Afrika, ngoba wena uhlala e-Afrika. Akugcini-ke lapho, uyadlula-ke futhi usho lapha kumkhulu womkhulu wamakhosi ase-Afrika, amakhosi oShaka, amakhosi oSenza ngakhona, nawo wonke amakhosi akulelizwe. Mkhulu womkhulu wemindeni. Angikuphindele futhi, uqale nge-Afrika, usuyabuya manje usuthini, mkhulu womkhulu wemindeni. Abanye bavamise ukuthi mkhulu omkhulu wemindeni. Kuyaye kuhlukane. Uma uzoshaya amakhosi, omunye uyakathi mkhulu womkhulu, omunye mese ngena ngalayana esidalweni zakubo uyakathini, mkhulu omkhulu wemindeni. Bese usuyasho umndeni ozalwa kuwe, bese uyabuya uzosho umndeni wakakhulu wakho, ngoba isisekelo somuntu imindeni eyusikisi. Ngake ngawuchaza kwamanye amavidiyo ami lokuthi umuntu uphethwe imindeni emingakanani. Umuntu uphethwe imindeni wakini, bese sekuzoba ikakhulu wakho nakagogo wakho nakomalume wakho futhi ngokunjalo. Kuyaye kube ubani? Kuyaye kube isibongo sakomalume wakho, bese kuyabuya futhi kuzoba isibongo sakokhulu wakomalume wakho nogogo wakomalume wakho. Kuhlukene-ke igodi ngezinye indawo, abanye bake bebize ngendlela yakhona-ke. So but ilezi idalwa lezi emindeni yo-6 ekufanele uyithinte. Ngicabanga ukuthi uyacathula njalo le ngimchazelayo. Uqala phezulu kumfihlakalo, qhamuke enkosazaneni, qhamuke komveli kuqala, uSomandla, umoya kaShembe, ungenele kumkhulu womkhulu wamakhosi ase-Afrika akuphethe ngokwasemhlabeni. Bese usuyasho ukuthi imapha amakhosi, uyawasho. Bese uyabuya uzongena kini manje. Ma ufika la kini usubala imindeni emphethe, uthini, mkhulu omkhulu or mkhulu kuwena uzobona uthini. Usuyasho ukuthi wemindeni ushiya ibongo ezikuphethe. Uma ungazazi ibongo, ngiyafisa ukucacisa lokho, ungazisho, ubovele uthi mkhulu omkhulu wemindeni yami engiphethe yonke engigadile nezisekelo sami. Bese usuyasho-ke inkinga yakho, nginenkinga ukuthi nokuthi ngiyayikhatha lapha. Angani uyabo sikhatha kanjani? Ngibalekela le confusion yokudideka umuntu athi hayi ukubala imindeni, yabo, ngoba makuwabala le mindeni wayiphambanisa okunye lokho. Ngcono nje uvele uthini, mkhulu womkhulu wemindeni engiphethe yonke nezisekelo sami. Bese usuyayicela-ke into oyicelayo, sizwe sakithi. Uma uthandaza, angikuveze lokhu ngoba siphatshaniseliwe siyindlu emnyama. Akavumelekile umuntu ukuthemeleza, athandaza hayiza azakhanya. Akavumelekile futhi ukuma ngokomthetho kaMdali. Kodwa ukuthemeleza kuqhamuka kuma-antichrist, basho njalo kuthiwa ama-antichrist.
basho njalo, kodwa umbuso wobumnyama. Mina ngiyaye ngisho kanjalo ngithi aqhamuke embusweni wobumnyama, ukuthemeleza nokuma. Kodwa ngokuthandaza kwethu kwase-Afrika uyakugqoke kahle, uhlonipheke, bese sewukhumula icathulo uyibeke lapha, uconnecte ube uwena, ube yi-nature. Ngoba nale ndaba yecathulo futhi yezinye zezinto esanikezwa zona ukukhathwa kwi-universe, ukukhathwa kwimvelo. Uyayithatha-ke leyo nto leyo uyificele emhlabeni uyibeke, ngoba manje usuzani kwimvelo, uzokhuluma nomdali nomenzi wakho konke. Uyibeka lapha-ke icathulo bese usukhuluma ngokuzotha, ngoba umdali uphila kuwe ngaphakathi futhi ukhona yonke indawo. Mawusuku uthandaza usuke ukhuluma nengaphakathi lakho, awuvumelekile ukuthemeleza. NjengoYeshua ubefundisa lezo imfundiso. Uma ubhekisisa kahle incwadi lapha kuMateyu, la esho khona ukuthi nalapho nikhulekayo ningabi njengabazenzisi abakhuleka bemile. Ngiyalithatha ngamabomu iBhayibheli, ngiyazi ukuthi abantu balithanda. Uyakuveza ngokusobala ukuthi ukukhuleka umile kuyicala. Uzuyasho athi umwehla nencwadi athi ningathemelezi. Ukumemeza, ukuthemeleza kuyinto eqhamuka komubi. Yingakho imfundiso zakhe-ke uYeshua zathwistwa, then bona basinika lokho kwabo. Abanye bazothi amaRoma ayaguqa nje, iwona asakhela izinto eziyinkohliso eningi, kodwa ayaguqa, kodwa wona ayeguqa phambi kwethixo okwakuyichilo futhi. Angani uyabo? So thina ngokwethu eAfrika mawuzokhuluma wenza njengoba uzoshisa impepho nje, uyazotha, ukhulume kahle, ngeke umfice umuntu ekhuluma impepho ethethe ememeza, uyazotha. Nomdali-ke kwenziwa njalo, khulunywa ngokuzotha, yonke into uyenza ngokuzotha njengoba incwadi isho. La besiphambanisele khona-ke ungaboni laba khona futhi omunye ongibuzile wathi ngabe ubaba wethu osezulwini yiwe kufanele siwuthandaze. Ngicathi bisusela la kule ncwadi-ke, ingakho ngikhothile ngenze ngamabomu. Khona ongibuze lo mbuzo. Cha, abantu abelungu bebekuphambanisela, bebecolonize umthandazo. Angani la eAfrika kwaqala kwafika i-Roman Empire, okuyiyo efike nalama systems obaba wethu osezulwini, oyethi Maria, okwakuwama-creed, kuthiwa yini, yivumo. Ama-creed into ezikanjalo angazi, kodwa yivumo, ngizosho ngesiZulu engisazi, yivumo. Babecolonizer ngoba uma uthandaza ngale ndlela engishilo, awusayingeni-ke la kobaba wethu osezulwini, uzosho inkinga yakho ukuthi unenkinga ukuthi naku umsebenzi angiwutholi, nazi iy'ngane zami ziyahlupheka, nalo usizi limi ngenhla. Uthandaza umthandazo onjalo-ke, awusho ubaba wethu osezulwini. Leyo nto ifike nabantu abebezosicolonizer, besinika imithandazo eqhamuka ngakubona ukuze singeke siye phambili kwela kamoya. Akufanele ucele bakucolonize, bakuthumbe ifreedom yakho nobuwena, uyabo, bayakuthumba. Lana uney'nkinga ey'ningi, kodwa wena ucela isinkwa semihla ngemihla uNkulunkulu. Uzothandaza uyethi Maria ogcwele igrasi, uney'nkinga, uthandaza ngendlela kumdali oyifunayo nangezinto ezikuhluphayo. Kuziwa kanjalo-ke kumdali. Uma ngase kuthandaze ngale ndlela esengiyishilo lana, ungawubona umehluko. Usukuzila kancane ukudla, ngoba lokudla abasinika kona vele akuhlambulukile, bebezosikhatha ne-universe ngako nako kwangeli ilanga sokuchaza leli ilanga indaba yokudla. Uthi ukunciphisa nje kancane, udle kancane, ubamba umoya, bese uyabuya uzothandaza ngale ndlela engikunikeze yona, engibeke yona. Uthi ngiqale phansi futhi ngisho yonke le ndlela yokuthandaza. Sengizoyisho-ke manje, sengibachazela abantu ngayo, sengisho-ke manje ngiyahamba waya. Sifike sithini? Baba, sonini nanini, menzi wakho konke, owayekhona endulo namanje usakhona. Ngiyakhuleka kuwe nkosazaneni yeGabade, inkosazana uNomthethokazi, nawo wonke amakhosazane eGabade akhona. Ngimemeze nezidalwe ezinkulu zase-Afrika omveli kuqala, oSomandla, uShembe. Ngiyakubiza nawe Shembe, ngiyacela ube yisibani phezu kwempilo yami.
Uma kuwukuthi uShembe bewumthuka ubokhuluma kabi ngaye ungazi ngoba baningi abantu asebevuka manje ngomoya kaShembe ukuthola iqiniso. Xolisa phela. Ngiyacela intethelelo futhi nakuwe Shembe ukuthi ngake ngakhuluma kabi kuwe ngangenziwa ukungazi. Ngiyacela ukuthenini njengoba ngiguqile kwamukeleke ukuthandaza kwami nakuwe ukuthi konke izinto engangihlezi ngizisho ngawe ngikuthuka ngisho yonke into embi. Ngiyacela intethelelo ngangingazi ukuthi kanti uShembe uwumoya, ngangicabanga ukuthi uShembe uyinyama ebakhona emhlabeni yomuntu. Cela intethelelo kuyakhulunywa makuthandazwa uba nesisoka angani uyabo bese usuyadlula mkhulu womkhulu wamakhosi ase-Afrika, amakhosi oShaka osenza ngakhona nawo wonke amakhosi akulelizwe, mkhulu omkhulu wemndeni engiphethe nengigadile nokuyiyona engiphayo inhlanhla. Ngiyacela ekuthenini nibe khona kanye nami nonke, ngiyanithinta nonke, ngicela niphakame nonke nibe isibane esihle phezu kwempilo yami. Ngiyakhuleka-ke kunina nginey'nkinga ukuthi nokuthi uzothile lapho awumemezi, ugqoke kahle, uhloniphekile, ukhumula icathulo, uthandaza ngendlela eqondile kumdalwa, uyazindlala ngenhliziyo yakho yonke. Mangase wenze lo mthandazo esengiwusho lana ngeke uze uphele u7 days ungayibonanga umehluko empilweni yakho. Ngiyabonga kakhulu, ngicabanga ukuthi sengichazile konke ebengifuna ukukuchaza. Ngiyabonga kakhulu kubantu abangilandelayo. Ngiyacela ekuthenini abantu bengisubscribele, bengilayikele, siqhubeke nje silokhu sicushisana nje kancane kancane. Ngiyabonga kakhulu.